Shadande. Rande Shutaenani Kusada Bayanani Jabadi Zadiadija Roba Koya di Mashutaya Libado Jabari Desa Randu Sitea Lida do Jadandu Satea Libadande Rabakaya Libadashutayena no Jabari Desutaya Rabaena Kura Badiesutea Labieri Kapaye Nanishutaya Libadande Rabakea Nina no Jabari Desabada Lendo Siekea Nina no Jabari Des Rando Koyelina no Zidna Kasiete Radie Judan Isati Alabadie Javiada Rabaena Nena no Sabarie Yane Satielane Rane Sutayena Nandi Kuradida Sutayanina no Zabariesa Orade Sateyana Kaya Libadandi Arie Jabarie Kutayali Labie Sateyando Sarie Kate Lari Sutayanina no Zabariesa Oh Shada Kapaye Nekesito Yolobosadane Rodiesu Taya Libado Sandiko Sapariedesa Rade Sutaya Lika Payena no Sataye. We live by communication. We live by communication. Prayer is communication. We live by communication with our Father. We hear Him and we follow His leading. Rade Sutaya Labada Kusete. Rondu Saye. Jesus, ekseni uNkulunkulu oyingcwele. Sizothi Baba, sizothi uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, masingakhali kuwe siyokukhala kubani? Masingakhali kuNkulunkulu wethu Jehova wethu, sizokukhala kubani uNkulunkulu oyingcwele? Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele ngosuku engakhala ngalo uNkulunkulu nomusa. Wangiphendula Jehova Jireh, wangipha isibindi uNkulunkulu oyingcwele. Namhlanje kuseni uNkulunkulu nomusa nothando sizothi uNkulunkulu sikhala kuwe uNkulunkulu oyingcwele, ngoba siyazi ukuthi ukukhala kwethu Jehova Jireh uzokuzwa uNkulunkulu oyingcwele, njengokusho kwezwi lakho mdala weinsuku elithi ngosuku engakhala ngalo wakuzwa ukukhala kwami uNkulunkulu. Namhlanje kuseni Jehova Jireh sizokhala kuwe, sizolila kuwe uNkulunkulu oyingcwele, sizothi Jehova Jireh kade uNkulunkulu nomusa sihlupheka, kade uNkulunkulu oyingcwele siyama audience uNkulunkulu nomusa nothando, kodwa namhlanje uNkulunkulu oyingcwele sithi yizwa ukukhala kwethu uNkulunkulu nomusa nothando, sithi phendula uNkulunkulu nomusa imithandazo yethu, ngoba wena ungubaba wethu, ngoba wena unguNkulunkulu. Lithi izwi lakho uma ngabe nina babi nikwazi ukwenzela abantwana benu okuhle kangakanani ubaba osezulwini uNkulunkulu oyingcwele, uma ngabe uNkulunkulu nomusa ukwazi ukunakekela izinyoni zezulu kangakanani thina singabantwana bakho, kangakanani thina siyibandla lakho uNkulunkulu oyingcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele siphindile sazohlangana uNkulunkulu nomusa, sathi Baba yizwa ukukhala kwami, sathi Baba yizwa ukukhala kwalo yamntwana wakho uNkulunkulu oyingcwele okhalayo okulo life Almighty God, othi Baba anginalo elinye ithemba lami likuwe, ithemba lami linguwe Jehova Jireh. Baba sithi uNkulunkulu oyingcwele wena unguNkulunkulu wethu, wena unguJehova wethu, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi Baba yizwa ukukhala kwethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi Baba kunabantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele esebeza ubuhlungu isikhathi eside uNkulunkulu oyingcwele, sithi uNkulunkulu nomusa nothando pholisa lawo manxeba, sithi pholisa lobo buhlungu uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi pholisa uNkulunkulu, sithi pholisa moya oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba egameni lika Jesu asinalo elinye ithemba, asinayo umuntu esingakhala kuye uNkulunkulu oyingcwele uma ngabe singakhali kuwe, ngoba wena
yithemba lempilo yethu, Almighty God. Lithi izwi lakho, you have killed the altar of life, uNkulunkulu oyingcwele, okusho ukuthi wena uyi-altar yokuphila, uyi-altar yempilo. You are the altar of life, Nkosi uJesu. Yingakho sihlangene namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, sizokhala kuwe mdala wey'nsuku, sithi ngenelela uNkulunkulu kuleso simo, sithi ngenelela Jehova Jireh kuleso simo, ngoba uNkulunkulu oyingcwele asinawo amandla, Jehova Nisi. Sithi uNkulunkulu oyingcwele asinalo elinye ithemba, ngoba ithemba lethu likuwe uNkulunkulu oyingcwele. Yingakho uNkulunkulu onomusa siphakamisela amehlo ethu ezintabeni lapho usizo lwethu livela khona, uNkulunkulu oyingcwele. Khona umuntu wakho kulo life, Almighty God, othi uNkulunkulu namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, ngize kuwe, angazi nanokuthi abantwana bami ngizobanikani, Jehova Jireh, kodwa uNkulunkulu onomusa sithi ngenelela uNkulunkulu kuleso simo. Sikhala kuwe uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kunomntwana wakho Jehova Jireh okulo life, uNkulunkulu oyingcwele, oseze waba kwi-depression, uNkulunkulu onomusa, ne-anxiety, ngenxa uNkulunkulu onomusa nothando yey'nkinga ababhekene nabo nabahlangabezana nazo, uNkulunkulu oyingcwele. We pray, Almighty God, for your divine solution to our problems, uNkulunkulu oyingcwele. We pray, uNkulunkulu onomusa, that you send a destiny helper, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa, wena unguNkulunkulu ongahluleki, wena unguNkulunkulu ongasoze wahluleka. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, sithi zibonakalise Jehova, sithi zibonakalise uNkulunkulu ukuthi wena unguNkulunkulu, wena wedwa, ukuthi Baba mangabe sikhala kuwe, umthandazo wethu uyawuzwa, uNkulunkulu oyingcwele. Mangabe sikhala kuwe, sithi Abba Father, uNkulunkulu onomusa, wena uyasizwa usemazulwini, uNkulunkulu oyingcwele. Njengokusho kwezwi lakho, uNkulunkulu onomusa, lithi ngosuku engakhala ngalo wangiphendula, uNkulunkulu oyingcwele. Nanamhlanje kuseni phendula imithandazo yethu, uNkulunkulu oyingcwele, phendula imikhuleko yethu, Jehova Jireh. Have mercy on us, Almighty God, njengobaba wethu, ngoba uNkulunkulu oyingcwele kunama-solutions, Almighty God, adinga uNkulunkulu kuphela, uNkulunkulu oyingcwele. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, sithi Baba wethu, sithi uNkulunkulu wethu, asinalo elinye ithemba, akekho omunye uNkulunkulu esingakhala kuye ngaphandle kwakho, ngoba wena uyithemba ley'mpilo zethu, uNkulunkulu oyingcwele. Sithi kuwe Baba ngibeka ithemba lami, sithi kuwe Baba ngibeka ithemba, uNkulunkulu oyingcwele, labantwana bami, sithi kuwe Baba ngibeka umndeni wami, sithi kuwe Baba ngibeka ikhaya lami, sithi kuwe Baba each and every person, uNkulunkulu oyingcwele, okulo life mdala wey'nsuku, okuthembayo uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi ngiyamazi uNkulunkulu, ukuthi noma ngingathiwa akusathandazeki, kodwa namhlanje kuseni ngiyamazi uNkulunkulu, ngiyamthemba uNkulunkulu. Kunento kumina ethi nje ngiyazi, nginethemba lokuthi namhlanje uNkulunkulu uzokuzwa ukukhala kwami, othi namhlanje uNkulunkulu uzowuzwa umthandazo wami, uNkulunkulu oyingcwele. Ayikhami uNkulunkulu onomusa nabantwana bakho abakulo life, Almighty God, engaziyo uNkulunkulu oyingcwele ukuthi bane-appointment, bane-divine appointment, uNkulunkulu onomusa, evele emazulwini, ukuthi uNkulunkulu azoguqula isimo sabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi guqula uNkulunkulu oyingcwele leso simo on each and every person okulo life odinga uNkulunkulu ukuthi angenelele ku-situation yabo, Almighty God, in the name of Jesus. Sithi guqula uNkulunkulu oyingcwele leso simo mdala wey'nsuku, sithi ngenelela uNkulunkulu oyingcwele kuleso simo mdala wey'nsuku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, kunomuntu uNkulunkulu onomusa okulo life Baba on a case of emergency, uNkulunkulu oyingcwele, edinga uNkulunkulu onomusa ukuthi ungenelele kwi-situation yakhe right now, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Sithi uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, have mercy on us, uNkulunkulu oyingcwele. Kunomuntu uNkulunkulu onomusa okulo life mdala wey'nsuku, othi Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sesiside lesi sikhathi ngithandaza, sesiside lesi sikhathi ngikhuleka, sesiside lesi sikhathi ngicela, kodwa umthandazo wami awuzwakali. Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele, sithi Baba yizwa umthandazo wethu, sithi yizwa ukukhala kwethu, njengokusho kwezwi lakho, lithi ngosuku engakhala ngalo wangiphendula. Namhlanje kuseni sithi siphendule uNkulunkulu, sithi siphendule Jehova egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha.
nkulunkulu oyingcwele lithi izwi lakho ulungisa itafula phambi kwethu ebusweni bezitha zethu nkulunkulu oyingcwele sithi deka baba sithi deka itafula Jehovah Jireh. We are ready Almighty God to occupy our place Almighty God in that table nkulunkulu oyingcwele. We are ready Almighty God to occupy our place nkulunkulu oyingcwele in our blessings Lord in the mighty name of Jesus. Ezizwi lakho lisho njalo lithi I will command my blessings upon you Lord. Namhlanje nkulunkulu oyingcwele sithi command your blessings nkulunkulu nomusa on each and every person okulo life nkulunkulu nomusa. They don't come alone nkulunkulu oyingcwele kodwa baze nabantwana babo baze nemndeni yabo baze nkulunkulu oyingcwele namakhaya abo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kunekhaya nkulunkulu oyingcwele eselaziwa ukuthi kulela khaya kuyahlushekwa kulela khaya kuyalanjwa nkulunkulu oyingcwele. Ngicela ukuthi kukhulunywe igama elisha ngalela khaya kungasaphinde kukhulunywe ngokuthi kuyahlushekwa. Baba I pray nkulunkulu oyingcwele ukuthi uxoshe nkulunkulu oyingcwele loyo moya wepoverty kulela khaya mdala wensuku ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Akube yikhaya lama blessings akube yikhaya le success in the mighty name of Jesus. Mangabe ukuthi kuyaziwa ukuthi kulela khaya izingane zakhona ayifundile azisithanda isikole Baba I pray for a new name kulela khaya ukuthi mdala wensuku it shall not be called ngalolo hlobo nkulunkulu oyingcwele kodwa kube yikhaya nkulunkulu nomusa le supernatural change Almighty God. Makube ne supernatural change nkulunkulu oyingcwele nanoma yini mdala wensuku usathana ayitshalile emakhayeni on each and every person okulo life mdala wensuku ukuthi baze baleblishwe ngayo ngegama lika Jesu. Namhlanje kuseni ngithi xebula nkulunkulu oyingcwele leyo label Almighty God. Ngithi nkulunkulu nomusa qaqa nkulunkulu oyingcwele lawo maketango nkulunkulu oyingcwele mangabe ukuthi nkulunkulu nomusa nothando khona la amagama abo amentionwa khona nkulunkulu oyingcwele in the kingdom of darkness. Namhlanje kuseni mdala wensuku we pray Almighty God ukuthi nkulunkulu oyingcwele babe namagama amasha nkulunkulu nomusa njengalokhu you were able to change igama lika Jacob wabo Israel. Namhlanje kuseni sizosho njalo sizothi I will not let you go until you bless me Lord. Sizothi angeke ngize ngikudedele nkulunkulu oyingcwele until you bless me Almighty God. Baba you were able to do it ku Jacob nkulunkulu oyingcwele. You were able to change his name Almighty God. Nkulunkulu nomusa nothando mangabe ukuthi ama blessings ethu antshontshwa abafowethu mangabe ukuthi ama blessings ethu antshontsho umndeni wahamba wayosivalela la vala khona nkulunkulu oyingcwele each and every person okulo life mdala wensuku akekho umuntu okulo life nkulunkulu nomusa ozoba nezinto ezivaliwe nkulunkulu oyingcwele ngoba mdala wensuku ngoba lisho njalo izwi lakho lithi okhululwe indodana ungokhululekileyo impela akekho umuntu okulo life nkulunkulu oyingcwele ozoba nezinto ezivalekile in the name of Jesus. Izinto ezivalekile nkulunkulu oyingcwele akusilona iportion. It's not our portion Lord. Each and every person okulo life akekho umuntu okulo life nkulunkulu oyingcwele obekade khona midnight prayer nkulunkulu nomusa last night nokhona manje akekho umuntu okulo life Jehovah Jireh ozoba nezinto ezivalekile nanoma yini usathane ayivalile. Namhlanje kuseni nkulunkulu oyingcwele sithi baba you have caused the earthquake nkulunkulu oyingcwele ngesikhathi mdala wensuku uPaul no Silas beboshiwe nkulunkulu oyingcwele kulithi izwi lakho you caused the earthquake kwaba khona i-earthquake mdala wensuku eyazamazamisa izisekelo zetilongo nkulunkulu oyingcwele. Namhlanje kuseni sithi yenze njalo cause the earthquake nkulunkulu oyingcwele ukuthi kuzamazame wherever nkulunkulu nomusa la kuvalele khona izinto zabantwana bakho akekho umuntu nkulunkulu oyingcwele ozokhuluma ilanguage yokuthi izinto zakhe zivalekile okulo life Almighty God. But Almighty God we will speak the language of victory nkulunkulu oyingcwele ngoba sizokubona usinqobela nkulunkulu oyingcwele emini kaBha nkulunkulu nomusa abantu bebuka sizokubona usilwela izimpi emini kaBha abantu bebuka nkulunkulu oyingcwele sizokubona usibusisa nkulunkulu oyingcwele ngoba lithi izwi lakho you command your angels you command your blessings Lord. Sizokubona nkulunkulu oyingcwele izibusiso zehla njengemvula nkulunkulu oyingcwele emini abantu bebhekile
uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangabe kukhona umuntu okulo life ekuthiwa kulo yamndeni akekho umuntu wakwa drive imoto, in the mighty name of Jesus we are changing that report in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu, they shall be the first one, Lord. uNkulunkulu oyingcwele, they come uNkulunkulu nomusa representing their families, Lord. We pray uNkulunkulu oyingcwele in the mighty name of Jesus ukuthi uNkulunkulu nomusa that curse to be broken, Lord. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangabe kukuthi akekho uNkulunkulu oyingcwele kulo yamndeni ophumelelayo, Baba, we break that curse in the mighty name of Jesus. Every generational curse, we break them in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Each and every person okulo life, Almighty God, shall come out with a testimony, Lord, in the mighty name of Jesus. Each and every person okulo life mdala wensuku shall come out. uNkulunkulu oyingcwele, you shall renew their strength. uNkulunkulu nomusa, they will be able to pray. uNkulunkulu oyingcwele, they will be able to confront uFaro, they will be able to confront uGoliath. uNkulunkulu oyingcwele obambi progress yabo, they will be able to confront uNkulunkulu nomusa each and every person, each and every challenge uNkulunkulu oyingcwele with prayer, Almighty God. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, they will wake up, they will arise. uNkulunkulu oyingcwele, you will give them power njengo David. uNkulunkulu oyingcwele, you will give them uNkulunkulu nomusa, uzosusa umoya ugwala, uzosusa umoya uvilapha uNkulunkulu oyingcwele kubantwana bakho uNkulunkulu nomusa. They will be able to wake up uNkulunkulu oyingcwele and pray ngesikhathi sokukhuleka mdala wensuku. Mangabe umoya oyingcwele ebatshela ethi pray, they shall pray in the name of Jesus. Mangabe umoya oyingcwele instruct them ukuthi they must attend a situation with prayer, Almighty God. Baba, help them to be able to hear the voice of the Holy Spirit. Help them to be able to identify the voice of the Holy Spirit. When the Holy Spirit is warning them to get up and pray in the mighty name of Jesus. Ukuze bathulise uhlobo lomoya nanoma umuphi umoya mdala wensuku ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Give them the power, give them the kind of faith to be able to represent umndeni yabo, to be able to stand in a gap on behalf of umndeni wabo, to be able to pray for umndeni wabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray ukuthi uNkulunkulu nomusa babe amasosha azo represent umndeni wabo uNkulunkulu nomusa, ukuthi each and every person abahlobene nabo will not be touched uNkulunkulu oyingcwele bekhona mdala wensuku. We pray uNkulunkulu oyingcwele that uNkulunkulu nomusa nothando each and every person okulo life uNkulunkulu nomusa. Mangabe kuukuthi uSathane kune report ayenza ngempilo yabo engalungile, namhlanje we are cancelling that report in the name of Jesus. Mangabe kuukuthi kune contract eyabhalwa yasayinwa, namhlanje siyayidabula leyo contract ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Success is my name, success is their name uNkulunkulu oyingcwele. Success is the name of each and every person okule life, Almighty God. Igama labo elisha, it shall be blessed one, they shall be blessed, they shall be successful, Almighty God. Whatever it is that is holding their success uNkulunkulu oyingcwele, namhlanje kuseni sithi ayinawo amandla phezu kweimpilo zethu, sithi ayinawo amandla phezu ayinasabelo uNkulunkulu. uSathane namadimoni akhe akanasabelo phezu kweimpilo zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Whatever it is uNkulunkulu oyingcwele that is holding i-success yabantwana bakho, namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele sizothi wena uNkulunkulu, sizothi wena unguJehova Jireh, uNkulunkulu nomusa nothando, ayikho engenzeka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele ayikho engenzeka, sizothi ayikho engenzeka uNkulunkulu. Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, ukuthi mdala wensuku ngenelele, mdala wensuku kulona lonke uhlobo uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uNkulunkulu nomusa uzibonakalise ukuthi wena uNkulunkulu ophilayo. Sibonakalise Jehova, sibonakalise uNkulunkulu wethu ngegama lika Jesu Kristu. Good morning, Pastor. Can you please pray for us? Baba, egameni likaJesu uKristu waseNazaretha, wena owembetha amandla njengengubo, wena omehla akhashalaza amalanga bomlilo,
Yes, wena emlonyeni wakho kuphuma inkemba yomlilo, wena onyawo zakho zimhlophe njengezethusi. Akekho njengawe, yes, akekho Lord. ongafaniswa nawe. Izulu liyisihlalo sakho, umhlaba uyisenabelo senyawo zakho, ungukuphila okuphakade. Akekho ufika ebukhoneni bakho ebese phuma efana, kodwa mase Yes, kuye Lord. kwafika wena dwala elinamandla, wena osandla Yes, sakho Lord. siqhekeza amadwala, elithi iBhayibheli uSamsoni esenqobile amaFilisti wehlele emfantwini wedwala. Ekuseni uNkulunkulu wethu ongcwele sehlele emfantwini wedwala elinguKristu uJesu, elembethe unqoba, eligibela amafu njengenqola. Iwundle lahlatshelwa mina, lahlatshelwa wena, ukuze mina nawe sifinyelele kulazini iqiniso egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We are breaking all the altars amelene Lord. negama lakho naphikisana nawe in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha ngiyathandaza yonke imindeni elahlekelwe zihlobo zayo namhlanje kuseni ehlele ukuyongcwaba. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, uwumduduzi, uwumqalisi nomphelelisi, uwumthobisi. Nkulunkulu wethu onamandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, bonke abesebelahlekelwe lithemba, wena buyisa amandla amasha. Nkulunkulu wethu ongcwele, in the mighty name of Jesus, ngiyathandaza kwabaseyibhedlela, ngithumela igazi likaJesu Kristu waseNazaretha phezu kwabantwana bakho. Ngithumela umlilo oqothulayo odla izifo, uNkulunkulu onganqotshwa konke obehlelwe yisitha ebesithi kuzama ukwenza phezu kwabantwana bakho. Abanye bashawe zitroki, manje sesithumela igazi likaJesu waseNazaretha elasindisa owesifazane, elithi iBhayibheli wasegulile iminyaka 12, kodwa wathandaza umthandazo wodwa ukuthi mangingathinta umphetho wengubo kaJesu waseNazaretha ngizosinda. Namanje ebusuku uNkulunkulu wethu onamandla, ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngiyathandaza kuzo zonke izifo, wonke ama-chronic disease ayasha ngegama likaJesu, ngoba igama lakho linamandla, linguphilo phakade. Uthe wena simakade, Nkulunkulu wethu ongcwele, igama lakho Nkulunkulu wethu onamandla wonke lingukuphila. Emvinjeni wakho simakade wengcwele siyaphiliswa. Ushana mahasaya zuka brokodosaya zikatalamande zamanto mokatala mahasaya zokotolika prosanta zupa papa. We invite you, Holy Spirit. We invite you, Twalelina Malta. We invite you, Mlilo Dlayo. Ngegama likaJesu waseNazaretha, wena wakhulumizwe linamandla ukuthi inzalo yakho Abrahama iyakubanga ngothuli lomhlabathi, kanjalo nezibusiso zethu ziyakubanga ngothuli lomhlabathi, ziyakubanga ngenkanyezi. Konke besikhulekela unyaka uqalile, Nkulunkulu wethu onamandla, kuyenzeka ngegama likaJesu, kuyenzeka. Ekudala sasikhulekela iminyaka yonke kungenzeki, manje sesebukhoneni bakho kuyenzeka. Mlilo odlayo, in the mighty name of Jesus, konke isitha ebesikuvalile ukuthi ngekwenzeke kuyenzeka ngegama likaJesu waseNazaretha. We shall be blessed, we shall be blessed. Lalela Sathane, sizomkhonza uNkulunkulu buka ungenzi lutho, ngoba thina singabecebo likaNkulunkulu, singabecebo lika
smakathe ekseni uNkulunkulu wethu onamandla wonke sethemba wena sethemba igama lakho elithi iBhayibheli uMose wayiphakamisa induku ehlane kwavuleka amanzi nasekuseni uNkulunkulu wethu onamandla isitha siza njengamalanga bomlilo ukuzophikisana necebo lakho kodwa thina singaphezulu kwabanqobi ekseni simakade engcwele kunqotshiwe ngegama likaJesu waseNazaretha uliaka prosanta mekedesh zuka prosaha sokodoshaya uliamando kodozikadaya. They shall gain the new strength in the mighty name of Jesus. Uthewe nasimakade engcwele ezwini lakho abakwethembayo bayogijima bengakhathali bengaphela amandla nasekuseni simakade engcwele asiphela amandla ngegama likaJesu waseNazaretha sethemba wena Zuka prahasokodoshaya zuna mahasokodosh ushana mahasokodosaya zika prokodosanta lamande zupa papa zupopopopopo bayete uNkulunkulu onganqotshwa bayete thwala laphakade bayete zikhonela kasimakade akekho njengawe akekho ngafaniswa nawe siyanqoba uNkulunkulu wethu ongcwele siyanqoba thwala laphakade ungcwele wena wedwa ungubomo ophakade uthe wena simakade engcwele encwadini kaMprofethi uIsaya 51 phekani kulo ithwale lakhe ezulwa kulo ngoba thina singabasedwalweni singabachezulwe edwaleni elinguKristu Jesu esinqoba ngalo nasekuseni uNkulunkulu wethu onamandla wonke senqotshiwe konke besithandazela kunqotshiwe ngegama likaJesu kunqotshiwe zonke izimpi zonke inkinga abantwana bakho abebebhekene nazo zinqotshiwe ngegama likaJesu waseNazaretha elithi iBhayibheli uNkulunkulu wethu onamandla uDavide wehlele esigodini sase-Abdulami nasekuseni simakade engcwele sehlele esigodini sase-Abdulamu lithi iBhayibheli esefikile kuleso sigodi wabiza bonke ababeneyinkinga ababeneyikweletu lithi iBhayibheli iyikweletu zayiphela neyinkinga zayiphela bonke ababethwele kanzima bonke babethwele amajojo kanzima lithi iBhayibheli baphuma bezizwa belula nasekuseni simakade engcwele sesikhona esigodini sase-Abdulamu la unqotshwa khona la ukwenzeka khona izinto la uSathane anganawo amandla ongena khona kodwa thina siphuma siphethe uma sesifika esigodini sase-Abdulamu konke kuyenzeka ngoba kukhona uKristu ushaha sokodosaya likabrando ushaha sokodosh upapa sekedesaya uprokotolia kaprosanta uNkulunkulu wena wedwa igama lakho lisuthisa imbaba lehlane lingunqoba kwaphakade asikwazi ukufika kuwe ebese siphuma sifana kodwa masikuwe kushintsha izinto kushintsha ukwenza kushintsha ukuhamba we are blessed in the mighty name of Jesus. You have promised us, oh Lord, that you will go with us. You will pave the ways for us. You are paving the ways. Uprakado Santa Mokotosaya Zokotolika Prosanta Lamande Ukaprando Mokasaya Shando Kotosika Daya Reketelika Prokoto Ushakatosika Atoliaka Pros Bayete Smagate Bayete Nkulunkulu onganqotshwa
bayede uNkulunkulu ongenziwanga ngezandla, bayede uNkulunkulu ongabheki njengabantu. Ungcwele wena wedwa, uyakhazimula, awuhluleki. Siyanqoba ngawe simakade, siyanqoba uNkulunkulu wethu ongcwele. Elithi iBhayibheli sathi sitha siza njengamalanga bomlilo. uNkulunkulu wethu onamandla, uJoshua ebhekene nabaseGibhithe, lithi iBhayibheli kwavuleka amanzi kwesokunene nangakwesokhohlo, namanje izitha zethu zizothobela, zizomazi uNkulunkulu okithi. Ukhabraha sokodosaya. Siyanqoba, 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 siyanqoba ngegama likaJesu, siyanqoba. Kunqotshiwe ulaha sokodosaya. Zonke izimpi zethu seyisentendeni yesandla sakho. Uthe wena simakade engcwele, wozani kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizakuniphumuza. Wasuthi ngezansi nejoka lami alinzima. Hasohoso kodosa hateke desaya unanana neke desaya ukaprande ngende zunga ndande ndangando sika daila mahasaya. Ungcwele wena wedwa, unguphilo phakathe, ukibela mafu njengenqola. UNkulunkulu ongekho kungenzeke kuye, konke kuyenzeka uma sesikuwe, konke kuyenzeka. Siyanqoba uNkulunkulu wethu ongcwele. We thank you, Shekinah glory. We thank you, Dwaleli namandla. We thank you, uNkulunkulu wonkulunkulu. Uthe wena simakade engcwele, izizwe zonke ziyohlangana, amadolo onke ayakwazi ukuthi wena unguNkulunkulu. Nasekuseni simakade engcwele, kuyazeka nemvelo iyalazi igama lakho, nabantu bayalazi igama lakho, liyafinyelela zonke indawo. Ugabraha sokodoshaya zekedelika prosantalamande ukabraha sekedesaya. Siyanqoba, siyanqoba ngegama likaJesu, siyanqoba. La isithe besisibambe khona sinqobile, kunqotshiwe. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wena wedwa, ungubomo ophakathe, unguphilo phakathe. Namanje ekuseni simakade engcwele, athi uDavide akukho lapho ngekho khona, noma ngithi ngidlala icansi lami endaweni yasebelele, wena ukhona. Nasekuseni simakade engcwele, kubo bonke abantwana bakho abebecabanga ukuthi awukho, simakade engcwele. Uthe wena simakade encwadini yakho yamahubo 18 verse 46, uJehova usesekhona. Ekuseni uJehova usesekhona. Whatever that we are facing, bengicela ukutshela ukuthi uJehova usesekhona. Zuka atolika prosanta mokatosh zilimande ngendezunga ndande ukaprande kedezuke ilimando ngondozunga ndande leke presante ushaha sokodosh. Kuyenzeka, kuyenzeka ngegama likaJesu, kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka ngegama lakho simakade engcwele. Sekwenzekile, simakade sekwenzekile. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit, in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu waseNazaretha, we thank you, Jesus. Abasebhedlela bayasinda ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Singaphezu kwabanqobi, sithumela igazi likaJesu Kristu waseNazaretha phezu kwabantwana bakho abagulayo, bonke abaphethwe izifo ezibuhlungu nezibuhlungu emathanjeni. Ngithumela umlilo wasezulwini, ngithumela umlilo odlayo, ngithumela amandla egazi likaJesu uKristu waseNazaretha. Bonke abasematilongweni abavalelwe, bavalelwe into engekho, ngithumela amandla egazi likaJesu. Elithi iBhayibheli kwase kulihora lokuthandaza, lithi iBhayibheli kwanyakazamazama isekelo zetilongwe, osila bethandaza. Nasekuseni simakade engcwele sizamazamisa
zonke isekelo zamatilongo abantwana bakhe abavalelwe kuwo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonke ababoshiwe na spiritually kuyakhululwa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Zonke intambo ebeyiboshiwe kwakhulunywa amagama obumnyama aphikisana nobukhona bakho simakade engcwele. Ngithumela amandla egazi likaJesu konke abantwana bakhe ababiziwe kuma-altar obumnyama kwathiwa basoze baphumelela. Bengicela ukusho kuleso sigodlo ukuthi bayaphumelela ngoba igama lakho lingumlilo odlayo, lingumlilo oqothulayo odla konke obumoya bobumnyama ozama ukungenela kukho. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, you said in your word, in this rock I built my church, the gate of the Hades they shall not prevail, in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu, igama lakho lingaphezulu, lingaphezu kwa wonke amagama, lingunqoba kwaphakade. Phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami namanje ekuseni simakade engcwele. Kuyenzeka wonke umoya wobumnyama ozama ukuzonqoba iSouth Africa nokuzonqoba izwe lethu, uNkulunkulu wethu onamandla wahlulekile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonke abazulazulayo etaladini abangazi nanokuthi bayaphi nabalele etaladini, be the provision, oh Lord, be the provision, oh Lord, be the provision, oh Lord. Bonke abantwana bakho abangazi ukuthi mabevuka manje bazovuka bedleni, be the provision, oh Lord, in the mighty name of Jesus. Wena uNkulunkulu wethu onamandla sike sakubona uthubela amagwababa, uNkulunkulu wethu onamandla wonke thumela ama-destiny helpers kubo bonke abantwana bakho abaqalile umsebenzi wakho qala ngokwecebo lakho, uNkulunkulu wethu onamandla, in the mighty name of Jesus. Azikho inkinga simakade engcwele esehlula wena, azikho inkinga simakade engcwele engehlula uJesu Kristu. UNkulunkulu onqobayo phezu kwaleya nkinga naleya nkinga simakade engcwele. Kuyenzeka uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, akukho kungehlula wena, akukho kungehlula wena. Sike sakubona simakade engcwele uJobe eselahlekelwe yikho konke, kodwa ukhuluma izwi lodwa lokuthi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Simuzwe esekhuluma konke, esethi ungenza konke, kodwa icebo lakhe lingevinjwe muntu. Bengifuna ukusho ekuseni phezu kwesitha esisinyathela ngenyawo ukuthi icebo likaSimakade lingevinjwe. uNkulunkulu wethu unamandla okusiqobela, ungena eminyango okuvaliwe. Wake wabonakala uJesu esengaphakathi, badideka ukuthi ungene kanjani ngoba uNkulunkulu wethu ungena kuvaliwe. Bengifuna ukusho esimeni sakho ukuthi uSimakade uzongena kuvaliwe. Sebebophile ngeintambo kodwa yena fika khiphe obhadaleni lomcuphi, nasekuseni usukhishiwe ngegama likaJesu, usukhishiwe. I declare as a servant of God ukuthi usukhishiwe in the mighty name of Jesus. Zakato hotokoto zina hanokoto zibrandekete lama hasokoto reketelia hasokotolia hananaya ulimando kotosaya. Kuyanqotshwa, kuyenzeka ngegama likaJesu. Nahanene nezini naya kaprosanta mekadesh zokotolika haseketosaya. Ungcwele Simakade, ungcwele. Wena usuke emngcweleni uphinde uhlale emngcweleni. Sike sezwa amakherobhi elinye litshele elinye lithi ungcwele uThixo, ungcwele uSimakade, ungcwele uNkulunkulu ka-Israyeli. Nelinye laphinde latshele elinye ukuthi uSimakade wethu
ungcwele namandla usesengcwele. Nathi sisho njalo, sivumelana namakherobi, sivumelana nengelosi. Ekseni simakade ingcwele, kunqotshiwe usuku lusazoqala abantwana bakho simakade ingcwele bezovuka bethatha indlela ehlukahlukeneyo. Abanye bazovuka beye emsebenzini beyohlukunyezwa ngabaphathi, kodwa namhlanje I want to declare ukuthi kunqotshiwe ngegama likaJesu waseNazaretha. Bengifuna ukusho ekseni ukuthi esimeni sakho kunqotshiwe. Uhasokodosaya, kunqotshiwe, kunqotshiwe. Lithi izwi likaNkulunkulu singaphezulu kwabanqobi, siyanqoba, siyaphumelela. Ukabraha sekedesaya makaprosanta zekedelika prosanta lamaya. Siyanqoba, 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 siyanqoba ngegazi likaJesu, ngegazi likaJesu. We are praying, oh God, in the mighty name of Jesus, ukuthi konke uNkulunkulu wethu onamandla okudliwe isikhonyana kuyabuya. Ushaha sokodosaya kuyabuya in the mighty name of Jesus. Kuyabuya, kuyenzeka lakadosanta, kuyenzeka ngegama likaJesu, kuyenzeka. Konke besithi siyazama ngalungi sekwenzekile. uNkulunkulu wethu onamandla, we have the faith in you, oh Lord. We have the faith in you, Jesus. We have the faith in you, Jesus. Noma isimo siphikisana nathi, kodwa simakade ingcwele siyaphikelela. Siphikelela ngegama likaJesu. Lithi iBhayibheli impi ihlasela. uJehoshafati wakwathatha abadumisi wabaqoqa, impi izihlasela. Wathi asikhulekeni, asiyeni emkhulekweni. Wathi asizile ukudla, waphambana nesimo. Omunye wayengacabanga ngenye indlela, kodwa yena uNkulunkulu wamuphi wisdom yasezulwini ukuthi lempi ngizoyinqoba ngegama likaJesu. Bengifuna ukusho phezu kwempophelene nayo ukuthi uzonqoba ngoJesu wena. Ukabraha sokodoshi likaprosanta, uzonqoba ngoJesu, uzonqoba ngoJesu, uzonqoba ngegama elingaphezu kwawonke amagama. Uzonqoba ngoJesu, uzonqoba ngoJesu, uzonqoba ngoJesu. Ukapros zondo ngondo zunga ngendezeke de santa ramanto godosaya ilika prokotoshi zontolika brande zenene kedeshi ulia hasokodosaya mangandongo ndozinga makaprosanta mekadeshi ulia mandongo ndo santa lamande makaprosaya. Bayethe uNkulunkulu wethu ongcwele, bayethe twalala phakathe, bayethe uNkulunkulu wethu onamandla amakhulu. Izwi lakho lingumbhoshongo onamandla, abaphephela kulo bayalondeka. Siyalondwa egameni likaJesu, siyalondwa. uNkulunkulu wethu onamandla, uthe wena simakade ingcwele inkazimulo ezayo inkulu kunenkazimulo yamanje. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, we are praying for your glory to abide in us, O Lord, to abide in us, O Lord. Una nezini naya ula sokodosaya. Kuyaqaqeka simakade kuyenzeka, kuyenzeka ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ulandeke desaya, kuyenzeka, kuyenzeka. Ngizwa amandla ehlela phezu kwabantwana bakho, ngizwa amandla egazi likaJesu, ngizwa amandla ovuko, okuvuka kwezinto ekudala zalala shaka prosanta. Ngizwa amandla ukabrandeke desaya ehlela. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, kuzo zonke izisebenzi zakho ukathokodosikhathaya uliakushante rekedesikhathaya. Ngizwa amandla ehlela. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, in all, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, your people ushando ngondozunga ndaya. Ngibabona benyathele endaweni ukaprosanta
Shata Reketesaya la kwathiwa ngebenyathele khona ngibona abanye bedrive imoto ezintsha unanga ndongondo zingandande Shantolika prosa leke prosukataya ushaka dosike limando ngondo zunganda kuyenzeka kuyaqaqe ushando ngondo zunge ulaha sokodosa kuyenzeka ngegama lika Jesu kuyenzeka we have the faith in you oh Lord we have the faith in you shikaina glory kuyenzeka ngegama lika Jesu kuyaqaqeka siphixa ikoltayila sezulwini lithi iBhayibheli uNkulunkulu wethu onamandla sewakhiwa umkhumbi waphixwa ngekoltayi ukuze amanzi angangeni ukuze umkhumbi ungaboli siphixa umzimba wethu ngekoltayila sezulwini ukuze noma isitha sifika singakhona ukungena ushana mahasaya Luka prosaha sekedesh ulimando ngondosaya we thank you Lord for this time for this chance uNkulunkulu wethu onamandla wonke sibonga umusa wokuvuka sibonga simakade ingcwele ukuthi inyama isahlangene nomphefumulo sibonga ukufohlelwa nguwe dwaleni namandla athi uDavid esenqobile uJehova ufohlile ekseni simakade ingcwele sifohliwe hle uNkulunkulu wethu onamandla singabafohli ngoba usimakade ingcwele usifohlele eqala nathi sase siyafohla Una nekedesh. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Lithi iBhayibheli bakhuphukele ekamelweni eliphezulu ukufumana ubuso bakho nasekuseni simakade ingcwele sifuna wena simakade sifuna ubuso bakho sifuna ubukhona bakho lithi iBhayibheli bavula amawindi bawabhekisa ngaseyintabeni zaseJerusalema uNkulunkulu wethu onamandla wonke uma amawindi ebheke ngakuwe kuyenzeka nasekuseni simakade ingcwele sekwenzekile makatolika tosaya zendengende zungandande uliaka prosaya. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Thank you In the mighty name of Jesus. Uyinkosi ethembekile Nkosi uJesu wethembekile Nkosi yokulunga wafika abafundi bakho belele wathi beningeke nikwazi ukulinda ihora libe linye Nkosi uJesu Nkosi yokulunga sihlangene lana Nkosi enamandla sizothandaza uNkulunkulu oyingcwele ekseni uNkulunkulu onomusa sizokubiza uNkulunkulu onomusa sizothi wena uNkulunkulu ayikho engenzeka uNkulunkulu oyingcwele sibonga amandla uNkulunkulu onomusa siphe wona sibonga iauthority siphe yona sibonga igunya uNkulunkulu oyingcwele sibonga igama elisha uNkulunkulu onomusa wathi siyidala ezintsha you said we are new creation Lord in the mighty name of Jesus ngoba uNkulunkulu oyingcwele asafani na before Almighty God ngegama lika Jesu Kristu uma ngabe uNkulunkulu ehlile Jehovah Jireh akufani uNkulunkulu oyingcwele nangalesi sikhathi uNkulunkulu engakehli kuthiwa uNkulunkulu onomusa ngesikhathi umoya oyingcwele ngosuku lePentecost ehla bazwakala bekhulumile imezintsha ngoba uNkulunkulu oyingcwele uma ngabe usuwehlile moya oyingcwele akufani nangalokhu ungakehli uNkulunkulu onomusa makubonakale uNkulunkulu oyingcwele let your power manifest in our lives Almighty God on each and every person okulo life umdala wethu let your power uNkulunkulu oyingcwele kubonakala uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu owavula ulwandle maqedana abantwana bakaIsrayeli bawela uNkulunkulu oyingcwele akubonakala Jehovah Jireh ukuthi uNkulunkulu la uNkulunkulu onomusa isizwe sakaJehoshafati uNkulunkulu oyingcwele ngesikhathi sidumisa impi uNkulunkulu oyingcwele eyayizobahlasela babulalana bodwa uNkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu oyingcwele uNkulunkulu onomusa nothando makubonakala uNkulunkulu oyingcwele ukuthi you are the same God owehlisa umlilo ngesikhathi uElijah ethi mangabe ngumuntu kaNkulunkulu makwehla umlilo njengamanje ushisa izinkuni ezimanzi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu oyingcwele
uNkulunkulu onomusa nothando. We pray for supernatural change mdala wey'nsuku ey'mpilweni zabantwana bakho, Almighty God. We pray, Almighty God, ukuthi sibone kube ne-testimony uNkulunkulu oyingcwele engajwayelekile mdala wey'nsuku ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele for unusual testimonies, Lord, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Makube khona ubufakazi, Almighty God, sifakaze njalo uNkulunkulu oyingcwele ngoba, Almighty God, you are taking care of us. uNkulunkulu onomusa, wena ungubaba wethu and you take care of us, Almighty God. Uyasinakekela, uhamba nathi, uhlala nathi, you provide for us, Almighty God. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sithi uNkulunkulu oyingcwele asinalo elinye ithemba. Uma ngabe uNkulunkulu oyingcwele ungasenzela okuhle, uNkulunkulu onomusa, asazi uNkulunkulu oyingcwele bani oyosenzela okuhle, uNkulunkulu oyingcwele. Abasezweni uNkulunkulu onomusa bathembele kogobela babo, asinabo ogobela uNkulunkulu oyingcwele esingaya kubo. Size kuwe uNkulunkulu njengoNkulunkulu wethu, size kuwe Jehova njengethemba lethu, size kuwe Jehova Jireh njengakho uyikhona konke kithi uNkulunkulu oyingcwele, uyithemba lethu mdala wey'nsuku. Each and every person okulo life uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, in the mighty name of Jesus, ukuthi babona amandla akho uNkulunkulu oyingcwele. Let them testify, Almighty God, ngegama lika Jesu. Let them sing a song of victory uNkulunkulu oyingcwele. Let them sing abacula iculo lokunqoba uNkulunkulu oyingcwele, lokuthi sinqobile, sinqobile, sinqobile nanoma uhlobo lwempi usathane bekade lilethile ey'mpilweni zabo. uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, that they sing a song of victory, Almighty God. Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu onomusa kubonakale uNkulunkulu oyingcwele i-supernatural change uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngoba mangabe ungakithi uNkulunkulu, bani ongamelana nathi? Mkhulu ongakithi kunowasezweni, mkhulu umkhulu uNkulunkulu oyingcwele kunowasezweni. You are the creator of the universe. Ingakho help us, Almighty God, to have confidence in you uNkulunkulu oyingcwele. Help us, Almighty God, to ukuthi sikuthembe Jehova Jireh, ukuthi uNkulunkulu has it in control, ukuthi ubaba wethu uJehova wethu is in charge of this situation uNkulunkulu esisihlaselayo. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, zibonakalise Jehova Jireh ukuthi you are the same God uNkulunkulu oyingcwele. Noma ngathiwa sihlanganyelwa abafowethu njengoJosefa, Nkosi yokulunga lisho njalo izwi lakho lithi uJosefa bamhlanganyela, bamhlelela, bamplanela ukuthi bamfake emgodini, baphinde bamkhiphe emgodini, bamthengisa uNkulunkulu. Kodwa icebo lakho uNkulunkulu onomusa ngoJosefa lalilihle uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu onomusa laliphakeme kakhulu. Ayikho into abangayenza uNkulunkulu ukuthi bavimbe uNkulunkulu oyingcwele lokho okutshalile kithi, lokho okutshalile owakubeka kuthina uNkulunkulu oyingcwele. Noma bangasifaka emgodini bazophinde basikhiphe bona ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Noma bengasithengisa, kodwa uNkulunkulu oyingcwele, we shall be the head uNkulunkulu onomusa and not the tail uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngoba uNkulunkulu oyingcwele okushilo ngezwi, okushilo ngey'mpilo zethu, nokuhlelile ngey'mpilo zethu, it shall prevail, Almighty God. Noma ngathiwa uNkulunkulu oyingcwele usefakiwe entolongweni, uNkulunkulu onomusa, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi kube khona ozokhuluma ngamagama ethu uNkulunkulu oyingcwele in higher places, Almighty God. Njengalokhu mdala wey'nsuku ngesikhathi uFaro enamaphupho amabi uNkulunkulu oyingcwele, kungekho ozo-explainer nozo-translate amaphupho uNkulunkulu oyingcwele. Kwakhumbuleka ukuthi kunoJosefa okwaziyo ukutranslate amaphupho ositilongweni, kwabiza ukuthi akakhishwe entolongweni ebesenikeza i-promotion, Almighty God. Father, in the name of Jesus, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi mangabe siphuma kule situation siphume ne-promotion, Almighty God. Kunomntwana wakho uNkulunkulu oyingcwele ekufane ngabe kade uNkulunkulu i-appointment date ye-promotion yakhe yafika yaze yadlula uNkulunkulu oyingcwele, kodwa sazi uNkulunkulu onomusa ukuthi yini cause delay, Almighty God, kwi-promotion
kwi-promotion yempilo yakhe nkulunkulu oyingcwele, kwi-promotion nkulunkulu nomusa ye-progress yakhe nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray nkulunkulu oyingcwele for a supernatural change mdala wey'nsuku ey'mpilweni zabantwana bakho, on each and every person okulo life mdala wey'nsuku. We pray nkulunkulu oyingcwele for your supernatural intervention for each and every person okulo life mdala wey'nsuku. Kunomntwana wakho kulo life nkulunkulu oyingcwele ekufanele ngabe kade wawuthola umsebenzi wakhe nkulunkulu nomusa i-appointment date yomsebenzi wakhe nkulunkulu oyingcwele yafika yaze yadlula nkulunkulu, kodwa usathane nkulunkulu umenza ukuthi abe occupied nkulunkulu nomusa ngezinto nkulunkulu oyingcwele ezingayona inzuzo kwi-future yakhe, ezingayona inzuzo to the kingdom of God. Whatever it is nkulunkulu oyingcwele usathane ayenzayo ukuthi umntwana wakho abe occupied, Almighty God, we pray Almighty God that you separate them, Lord. We pray Almighty God that you open their eyes nkulunkulu oyingcwele bayibone leyo nto ukuthi yona lento cause delay to their progress, ukuthi yona lento cause delay in the mighty name of Jesus to their success in the name of Jesus. Kunomntwana wakho nkulunkulu oyingcwele ekufanele ngabe nkulunkulu nomusa nothando kade wapromotwa wakho ekufanele ngabe kade washada nkulunkulu oyingcwele, kodwa sazi mdala wey'nsuku ukuthi whatever it is nkulunkulu oyingcwele cause delay baba kwi-progress yabantwana bakho, we come against it in the name of Jesus. Whatever that is causing nkulunkulu oyingcwele it delay baba, we come against the spirit of delay. We come against the spirit of delay nkulunkulu oyingcwele ngoba siyazi izwi lakho liyasho lithi, for I know the plans that I have for you. Namhlanje kuseni nkulunkulu oyingcwele whatever that was delaying those plans nkulunkulu nomusa, we come against it in the name of Jesus. Whatever that was causing it delay nkulunkulu oyingcwele, whatever that was causing nkulunkulu nomusa umsindo nkulunkulu nomusa ukuze bengezwa ngisho ukuzwa umoya oyingcwele mangabe ba-director eba-instructor ukuthi faka lana i-CV. Nkosi uJesu wabatshela abafundi bakho bathi nethi ifakeni ngapha nizothola iy'nhlanzi. Nkulunkulu kade ubatshela abantwana bakho ukuthi faka ngapha i-CV, kodwa ngenxa yomsindo they cannot even hear your voice, Lord. Baba, we pray nkulunkulu that you silence leyo msindo edala ukuthi bangayizwa ngisho ukuzwa i-voice kamoya oyingcwele mangabe ba-instructor ukuthi i-success yakho ingakuleli side, i-progress yakho ingakuleli side. We pray nkulunkulu oyingcwele that's whatever that is causing delay nkulunkulu kwi-progress yabantwana bakho namhlanje kuseni nkulunkulu oyingcwele sizobhekana nayo ngqo nkulunkulu. Whatever that was causing delay nkulunkulu oyingcwele, nkulunkulu nomusa kwi-promotion yabantwana bakho namhlanje sizobhekana nayo ngqo nkulunkulu oyingcwele ngegama. Help us Lord Jesus to be able to hear your voice. Help us Lord Jesus to be able to identify your voice. Ukuthi this is the voice of God. This is the voice of the Holy Spirit, Lord, in the mighty name of Jesus. When the Holy Spirit is instructing us ukuthi asivuke sikhuleke ngoba usathana ubhizi uyabopha ubopha iy'nto zethu, kodwa ngesikhathi asifice sikhuleka noma ethi uyazama kodwa asifice sinamandla, asifice simbathwe inkazimulo kaNkulunkulu. Ngisho igama lethu limshise mangabe ethi uyazama ukubiza igama lethu kodwa umlilo kaNkulunkulu usurround igama lethu Jehovah Jireh ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray nkulunkulu oyingcwele in the mighty name of Jesus ukuthi igama lethu baba ngisho ngathiwa bayalibiza kulawo ma-altars nkulunkulu oyingcwele, kodwa nkulunkulu nomusa balifica igama lethu lisarandwe umlilo, lisarandwe iy'ngelosi ngoba thina sihlala kuwe. Uma ngabe sihlala kuwe Nkosi uJesu siyazi ukuthi akekho umuntu ongasithinta. Yingakho Nkosi yokulunga abantu abafundi bakho ngesikhathi besemkhunjini babona isivunguvungu bathi singafa kanjani inkosi yethu ikhona, singafa kanjani uJesu ekhona ekwi-present in our midst. Lord Jesus, mangabe uhleli kithi nathi sihleli kuwe, there is no way Lord ukuthi our situations will not change, Almighty God, because you have overcome the world. Lisho njalo izwi lakho lithi I have overcome the world in the mighty name of Jesus. Nkosi yokulunga siphe lawo mandla okunqoba, Nkosi yokulunga silinqobe izwe nanoma nkulunkulu oyingcwele i-situation siyibuka ngamehlo enyama. Help us Almighty God ukuthi i-situation siyibuke ngamehlo amoya nkulunkulu oyingcwele njengenceku unkulunkulu nomusa eyayihleli no-Elisha yathi wathi open his eyes, wawavula amehlo akhe nkulunkulu oyingcwele
he was able to see uNkulunkulu nomusa the army uNkulunkulu nomusa eyayithunyelwa amazulu ukuthi izobalwela uNkulunkulu nomusa sithi send that army uNkulunkulu oyingcwele ukuthi iyohlwitha iphucu uSathane. Whatever kind of blessings, Lord, ebekade asayiniwe for abantwana bakho uSathane wayithatha uNkulunkulu oyingcwele wayigodla uNkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi Lord Jesus, sithi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, namhlanje kuseni akekho umntwana wakho ozophuma kulo life esafana, akekho umntwana wakho uNkulunkulu oyingcwele ozophuma baba kulo life uNkulunkulu nomusa without a testimony, Lord, in the mighty name of Jesus. Kosiokulunga lithi izwi lakho mangabe sinokholwa singangabazi uNkulunkulu oyingcwele, nothing shall be impossible unto us, Almighty God. Namhlanje kuseni Jehovah Jireh, we come by the word, Almighty God, we come by the word of the Lord that is sharper uNkulunkulu oyingcwele than the two-edged sword. Lithi libukhali liphilile linamandla uNkulunkulu oyingcwele thiwa libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili, okusho ukuthi your word is our weapon, Almighty God, because our weapon is not carnal, Almighty God. Our weapons are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ama-weapons ethu uNkulunkulu nomusa nothando siwasebenzise njalo, sithandaze siguqe ngedolo mangabe kukhona izinto uNkulunkulu oyingcwele singavilaphi. Baba, we pray, we come against the spirit of laziness, Almighty God. We come against the spirit of laziness, uNkulunkulu oyingcwele. Baba, sisize uNkulunkulu nomusa mangabe kuthi sivela ukufundisa. Help us, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele sikwazi to arise, Almighty God, to arise and read the word of God, uNkulunkulu oyingcwele, ngoba uNkulunkulu nomusa nothando, izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele linamandla uNkulunkulu, izwi lakho aliguquki alishintshi Nkosi yokulunga. Malika Jesu Kristu waseNazaretha, namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele sithi Baba, ngosuku engakhala ngalo wangiphendula uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngosuku uNkulunkulu oyingcwele esakhala ngawo namhlanje kuseni sikhala sothi Baba sikhala kuwe ngoba sinayo enye indawo esingakhala kuyo. Wena uNkulunkulu wethu, hayi uNkulunkulu, wena unguJehova wethu, hayi uNkulunkulu. Asina Baba uDavide ebhekene noGoliath, uGoliath wacabanga ukuthi bayam-insulta bebezoletha ingane encane kangaka, kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi wayene-confidence, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu wami mina ngiyamazi, ukuthi uJehova wami ngingabukeka ngidelelekile, kodwa uNkulunkulu engihamba naye, hey Baba, uyindoda yempi, uNkulunkulu engihamba naye is a mighty warrior, he's great in battles, uNkulunkulu oyingcwele. Baba, noma ngingathiwa uNkulunkulu nomusa sibukeka sidelelekile, kodwa namhlanje kuseni we pray, Almighty God, ukuthi we shall come out with our testimonies empilweni zethu, ukuthi namhlanje uNkulunkulu oyingcwele angeke uze kufane na before. Almighty God, sithi kuseni, I will not let you go until you bless me, Lord. In the mighty name of Jesus. Sisho njalo uNkulunkulu oyingcwele sithi command your blessings, Almighty God, in our lives. In the mighty name of Jesus. Sithi help us uNkulunkulu oyingcwele to be able to locate uNkulunkulu nomusa indawo yethu uNkulunkulu oyingcwele kwitafula uNkulunkulu nomusa olidekile uNkulunkulu njengokusho lithi he prepares a table before me in the presence of my enemies. Lord, help us, Almighty God, to be able uNkulunkulu oyingcwele to take our position uNkulunkulu nomusa in our table, Lord, in the mighty name of Jesus. And whatever that is rightfully our inheritance, Lord, because it's in the inheritance in the kingdom as the rightful Musa, as the rightful heirs of the kingdom of God. It's in the inheritance in the kingdom, Almighty God. We pray, Almighty God, ukuthi mdala weyinsuku usisize uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha to be able uNkulunkulu engcwele ukuthi uNkulunkulu nomusa sikwazi uNkulunkulu nomusa nothando gain access uNkulunkulu engcwele la kufanele sigain khona access ngegama lika Jesu Kristu la kungangeni khona umuntu uNkulunkulu engcwele kodwa thina sizongena ngegama lika Jesu siyafohla in the mighty name of Jesus. Sishintshe report uNkulunkulu engcwele sebekhulumile sebehlekile sebenze konke uNkulunkulu engcwele bahamba bayobopha kodwa namhlanje sithi thina
asinakho okuningi, asinawo amanzi, asinawo, but we come by the name of the Lord, in the mighty name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga Jehovah Jireh. Siyabonga Jehovah Nisi. Ekseni uNkulunkulu oyingcwele. Sithi uNkulunkulu wethu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Sithi unguJehova wethu. Sithi asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Egameni lika Jesu Kristu. Sithi yenze njalo uNkulunkulu. Sithi guqula leso simo. Thank you, Jesus. Can you please pray for us? Okay, we have a guest lana bazalwane. Uminathi Ubawo. Uminathi, can you please pray for us, my sister? Okay. Ngiyabingelela bazalwane kuseni. Kulaba kade sinabo kwi-midnight prayer, I just want to say ngiyabingelela bazalwane because bathe bazobe bekhona namhlanje kuseni. We had a midnight prayer bazalwane. Okay, in network. We had a midnight prayer and iphele ngo1:30 bazalwane. It was uNkulunkulu is at work in our lives. I trust and I believe ukuthi uNkulunkulu is at work in our lives. And bazalwane kunezwi esalifunda ngolesithathu ukuthi awuzi kuNkulunkulu unless awuzi kwindodana unless the Father has drawn you to him. Okusho ukuthi we are not here by a mistake. Okusho ukuthi we have a divine appointment with uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kunomsebenzi afuna ukwenza empilweni zethu bazalwane. We are not here by yabo nje namhlanje manje kuseni ngo5 bengitshe sengiseliwe because ngilale after 2. Ngilale after 2 because iprayer besinayo ebusuku siqale ngo12 bazalwane saqeda ngo1:30 but ngize ngakwazi ukulala after 2 mhlawumbe ngilale ngo2:30 and I thought I did not think ukuthi ngizobe ngila ngalesi sikhathi but uNkulunkulu ngisizile bazalwane ngakwazi ukuvuka although ukubanda kuyabanda la emotweni bazalwane yabo nje izinqa zami ziyabanda manje but because sihlangene la ngokuthi sizothandaza bazalwane asinendaba namakhaza. Kulungile awabanda amakhaza but thina sizoqhubeka sithandaze bazalwane. uTikTok bazalwane sizongena sizoba nobufakazi sibe netestimony, we shall testify ukuthi sithandazile sathandaza uNkulunkulu wawuza umthandazo wethu. Uzwile umthandazo wethu. Uthini mfundisi? Siyabingelela mfundisi ekuseni. Siyabingelela mfundisi ngizwile ukhala nge-network. Thank you for praying. Thank you so much for praying for us. What a powerful prayer. And siyamthemba uNkulunkulu bazalwane ukuthi uNkulunkulu is at work bazalwane in our lives. uNkulunkulu indlela zaNkulunkulu ayifani nezabantu. Indlela zaNkulunkulu azifani nje nezethu. uNkulunkulu is at work. You are not here by a mistake. Izwi namhlanje and leli zwi ngithole ngizela bazalwane ngathi no leli zwi leli sizokhuleka phezulu kwalo elithi ngosuku engakhala ngalo wangiphendula. Isho njalo bazalwane lithi wangipha isibindi, lithi wangipha amandla. Okusho ukuthi uNkulunkulu ngosuku esakhala ngalo from isiqala sikhala sithi Abba Father, sithi I will not let you go until you bless me. uNkulunkulu wasizwa, wasiphendula, wasipha isibindi, wasipha amandla. Ngoba bazalwane, let me tell you something about ama-blessings. Siyakhuleka sicela ama-blessings, but ama-blessings ahamba nokuthi abantu laba oyitshela ukuthi bazokujabulela angeke baze bakujabulele ngoba ba-happy ngawo uxakekile. Laba abantu oyitshela ukuthi ibona bazokushayela izandla angeke bakushayeleke izandla ngoba ba-happy mabekubona ungaphumeleli, ba-happy kule level okuyona. So when the Lord promotes you ekisa kwenye level empilweni angeke uze kube mnandi kubona bazalwane. The very same people expect ukuthi bazokushayela ihlombe bathi wow usenemoto entsha, wow uyaprogress empilweni. Ibona laba abantu abangeke baze bakushayela ihlombe. Unfortunately bazalwane, it's the fact. Laba abantu kufanele ngabe ibona abakusupportayo, kufanele ngabe bayakujabulela. No, abakujabuleli. Bese ukuthi laba abantu ongabazi
laba abantu ongabazi bazalwane, kunomzalwane esikhuleka naye Nkosi yami, it always comes back. Kunomzalwane esikhuleka naye manje, besikhuleka naye from December, usewutholile umsebenzi and bekumele enze ama-medicals and uthi bekufuneka imali ethize, wahamba left right and center edinga usizo kubantu abaziyo ukuthi abalaziyo udaba lakhe ukuthi lo muntu ngoba ethole lo msebenzi udinga lento ayidingayo izokwenza i-breakthrough empilweni yakhe. Bambuka abanye bamthembisa into engekho, ngoba ngesikhathi epromothwa, ngesikhathi kwenzeka into enkulu empilweni yakhe uzoshintsha phela abe nemoto yakhe. Akumnandi lokho kwabanye wena oyitshela ukuthi bayakuthanda ekufanele ngabe bayakujabulela. Bazalwane, uJosefa wayengekaze adayiswe abafowabo azalwa nabo ukube abantu abaseduze kwethu bayasithanda. Yes, bayasithanda and akusibona bonke abangasifisela into enhle, akusibo bonke abangasifisela into enhle, but bazalwane siyazi ukuthi sihamba nabo, kodwa mangabe kwenzeka okubi yilabo bamemezela khona, bashaya izandla bamemezela awusibanibani kuwukuthi awusibanibani, kodwa makwenzeka okuhle bashaya ngathi abazwanga, bashaya ngathi hayi abezwa. Ngobani? Angazi usathane unendle, bayakuthanda impela, bakuthanda, bakufisela futhi ukuthi, kodwa mase kwenzeka okuhle bazalwane, hayi akuhambi kahle. Laba nje abakwaziyo, angifuni ukuya kude, angifuni nje ukuya kude. Yabo nje la kulo life baningi abantu abangaziyo abathi mangabe bengena kulo life basho igama lami bangitshela ukuthi sibani, yabo, but they will not support, they will not. Ngobani? Somehow ey'nhlizweni zabo angazi umuntu okwaziyo, and abantu abangakwazi ibona abakusapothayo, abantu nje abangakwazi ibona abakusapothayo. Even umuntu abona ividiyo yakho, ngoba ividiyo yakho angikaze ayilike, kodwa ethola ukuthi into oyisho uyayizwa, but ngenxa yokuthi uyakwazi angeke aze bazalwane. Kodwa-ke angisho not ngama-male, ama-female anenkinga bazalwane, ama-female nje anenkinga. And I pray bazalwane ukuthi each and every person okulo life mangabe kukuthi unaleso spirit sabantu besifazane engathi uNkulunkulu angamsiza, ngoba ispirit sabantu besifazane se-competition, ispirit se-competition, ispirit sokungafiselani abantu besifazane, angazi ukuthi kwenzakalani. I pray ukuthi uNkulunkulu asikhulule kuleyo nto yokucindezelana, yokuhlebana, yokukhompyutha, yokungafiselani into enhle. Abantu besifazane kusami balolo moya yonke, everywhere you go abantu besifazane abazwani, abathandani. So I pray ukuthi uNkulunkulu asisize sithandane bazalwane. So bazalwane, we were praying at night from 12 midnight to 1:30. Saphinda bazalwane sahlangana by the grace of God, and siyazi uNkulunkulu is at work. Mina ngiyamthemba uNkulunkulu on my behalf and on your behalf. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu kunamafindo awagqashulayo, and upastor ngobe khona upastor la ekade khuleka manje, I know ukuthi he is ordained. uNkulunkulu umbize yena. The invitation was not from me, the invitation was from God, ngoba kunomuntu othize la edingeka ukuthi ngogcobo lwakhe kube khona something, kube khona iy'bopho ey'gqashukayo. Bazalwane, angeke sizivuke njalo ngo-5 AM sizothandaza, kanti asithandazi kubhali thina, sithandaza kuNkulunkulu ophilayo. Ngoba ngisho bazalwane, ama-testimonies they are coming. Ayafika ama-testimonies bazalwane, ayafika I'm so humbled. The way I'm so humbled ngendlela ama-testimonies angena ngayo, ayafika ama-testimonies uNkulunkulu uyabenzela bazalwane. That is why bazalwane ngiyaphinde ngiyacela ngithi, even when you are at home, mawuwedwa ekhaya, faka ingoma ezokuvuselela noma ucule wena. Mawukuthi ayikho ingoma ezokuvuselela, ngicela ukuthi uyihlabelele wena yourself, and then bazalwane hlabelele, and then you pray engazi ukuthi your life depends on it. You pray as if your future, akekho umuntu ozokujaja uhlezi wedwa. Yabo uthola ithuba nje lokuthi ube wedwa, pray as if your life depends on it. Pray ngoba ngesikhathi uthandaza kunezinto ezithize ezigqashukayo, noma ngingathiwa nje uthi Jesu umbize nje, uJesu umbize until the Holy Spirit, umoya engcwele uyahlala endumisweni bazalwane. Noma ngingathiwa
noma ngathi mawukuthi awukwazi ukuthandaza ubize uthi inkosi uJesu Nkosi ukhale kuyena ukhala uthi Jesu ngikhala kuwena uthi Jesu ngikhala kuwe usho uthi Nkosi uJesu ngikhala kuwe and take the word thatha lesi script usibhale phansi esikhona namhlanje uthi esithi ngakhala kuwe uthi ngosuku engakhala ngalo kuwena uthi Nkosi uJesu ngikhala kuwe uthi Nkosi ngesikhathi uthi Jesu uJesu uyayazi inkinga yakho uyayazi uyalaziva elikuhlabile uyazi uJesu ukuthi yini ledala ukuthi ukhale kangaka uyazi uJesu and ngesikhathi uloku uthandazile uJesu uyangenelela uyalingelosi ngoba lelazi lelana uyalazi. So bazalwane, we need to pray ngaso sonke isikhathi ukuthi izwi le ungathi mangabe ubiza uJesu uJesu axeke ukuthi eyaba leya voice engibizayo ngoba phela mina ngilazi lazi. You need to ungabi stranger kuJesu ungabi stranger uJesu akazi nje ukuthi usibanibani ukho yabo njengoba ade ngisho ukuthi if ulike kulo life kunabazalwane esengibazi just because why because bayalike yabo nje kuyimanje umuntu ovisible unokwakha is visible ku screen stamp because why because uyalike so kunabanye esengibajwayela ukuthi usibanibani ukhona ngiyamazi because why because uya-engage ngiyambona every time you uba visible ku screen stamp. So nakuJesu every time when you pray uba visible kuyena because you are calling him and yena mawumbiza uzosabela uJesu. There is no way ukuthi you can pray to the Lord kube ngazi ukuthi awuthandazi kube ngathi akakuzwa uyakuzwa uJesu uyakuzwa uJesu uyakuzwa mawuthandaza nje uJesu uyakuzwa mawukhala nalizwi lithi ngosuku engakhala ngalo wangiphendula bese kuba ukuthi asazi ukuthi impendulo yakho idelay kuphi. That is why I always say I pray against the spirit of delay because asazi ukuthi impendulo yakho yadelay kuphi yabambeka kuphi yagaxeka kuluphi uthango yavinjwa luphi udonga. Sihlakaze indonga in the name of Jesus ezivimbe impendulo zethu ngoba lisho njalo izwi lithi ngosuku engakhala ngalo wangiphendula. So bazalwane asazi ukuthi uNkulunkulu uyaconfirm ukuthi wasiphendula ukuthi delay yaba kuphi noma ngalelalanga ngesikhathi ingelosi kaNkulunkulu ifika nobhaskidi yafika nobhaskidi weyimpendulo zemkhuleko yakwakufica kwi-situation ekwangamele akufice kuyona. That is the biggest problem ngoba we need to live a holy life bazalwane. We need to live a holy life because akwazi ukuthi ingelosi ikufice uthuka inhlamba. Ingelosi mayikufica uthuka inhlamba obviously ingelosi izobuyela emuva ithi hayi mhlawumbe ningithume kumuntu wrong bazalwane. We need to live a holy life ukuze ama-blessings ethu azokwazi ukusilocate. Cabanga ingelosi ihambe all the way from heaven ize kuwena with isende ubhaskidi wama-blessings ngoba ethi I will command my blessings unto you. Athi ithi yakufica ingelosi ikufica kwi-situation usuze wamfishane uhleba ngamagama abantu usuze wamfishane ubhizi uyahleba ngamagama abantu ikufica ingelosi ubhizi namagama abantu uqambe ngisho namanga ngamagama abantu. So bazalwane, we need to change our ways. We need to change our ways. So bazalwane, kunabantu ebusuku abangibuzile ukuthi ipage lami leli ngifake ku-story I know ku-story kuthiwa i-story lento eba blue profile angazi ukuthi kuthiwani kodwa kuyi-story ngifake khona lapho. That is my other account. If you want to follow my other account where my videos are, please follow my account leyo enama videos iku-story yangathi story kuvela kanjalo ukuthi i-story yeah. So bazalwane, cela nibe nosuku oluhle. Kumele ngiyolala manje ngeke. Soqhubeka bazalwane, sikhuleke sasa ngicela angazi bazalwane, angifuni ukuthembisa kakhulu. Mawungibona ngi-live kusasa mhlawumbe ngangena ngo-6 because ngiphuma emsebenzini ekuseni. Ngenzeka ngibe live ngo-6. Mawukuthi ngi-live ngizoba ngiku-live ngo-6 bazalwane. Monday futhi ngizobe ngiphuma emsebenzini ekuseni. Monday angeke ngize ngikwazi ukuphumelela bazalwane. Monday, Tuesday ngo-5 AM sizothi I will not let you go until uNkulunkulu awasivelelwa yithina.
Sizothi, I will not let you go until you bless me, Lord. Sizothi uNkulunkulu, change my name. Sizosho njalo. Sizosho njalo, sizothi uNkulunkulu, ngicela uguqule ushintshe igama lami. uNkulunkulu Baba. Baba sila, sizothi uNkulunkulu until uNkulunkulu engcwele sibone something soloko siqhubekile thina. Sithandazile, siyahlangana ngoba uNkulunkulu asinalo elinye. Thina ngeke sikwazi ukufonela uGobela ngoba sinayo uGobela wethu uJesu. Sithi Nkosi uJesu. Nkosi uJesu wena uthembisile wathi sicela noma yini. Sicela noma yini, sicela lo wamsebenzi, sicela leya promotion, sicela lokhuya nalokhuya no. Unoma yini bazalwane mina ngase ngiku-understanda ngenye indlela yini. Uyabo mayithi noma yini sizocela ke lokhu sikuthandayo, lokhu esikuthandayo according to his will. Sithi uNkulunkulu siyacela usenzele u-A no B no C, siyacela uNkulunkulu ukuthi uvule leya minyango, sicela umsebenzi omusha, sicela ipromotion, sicela iprogress, sicela imoto, bazalwane. Uma ucela imoto uNkulunkulu unikeza nje le moto oyithandayo, ucela imoto unikeza le moto oyithandayo. Bazalwane mina I have a testimony ngemoto sami. Mina bazalwane ngathola imessage kwathiwa kuza imoto kwi-company ethize, kwathiwa kuza imoto ethize yeze South Africa. Ngathula ngabuka kwaphela 2 weeks kwathiwa imoto ethize sifikile South Africa and uNkulunkulu ngaleso sikhathi I wanted to buy a car. Kwathiwa imoto ethize isifikile South Africa. Ngathi mina ehendo leyo moto leyo imoto enjalo nalelokhu ningisendela ama-message futhi inamba yami ngiyithathephi. Ngahamba ngafona ngabuza ngathi mina leyo moto injani. Kwathiwa i-SUV. Ngathi mina faka namaphepha ami lapho, ngiyayifuna leyo moto. Kwaba u7 days ngoba nami ngangazi ukuthi vele uNkulunkulu uhlelile ukuthi leyo moto because mina umkhuleko wami uNkulunkulu ngangikhule ngathi uNkulunkulu ngicela imoto ene-Bluetooth because kumina I wanted to worship. Mangimsebenzini ngiworshiphe, ngidlala uYouTube, ngiworshiphe. uNkulunkulu knew ukuthi mina ngifuna i-SUV. uNkulunkulu knew ukuthi mina ngifuna i-SUV. Wahlela le la yakhiwa khona wathi yabona-ke le inegama lasibanibani wami wakhe oyimina. And uNkulunkulu kwenzeka bazalwane. So if you want something uNkulunkulu uzokwenzela ubest. Lo thandwa inhliziyo yakho bazalwane. Mina ngitestify manje kuseni ngiyatestify ngithi if you want a car you must pray. Uthi Baba, ubaba wami, uNkulunkulu wami, uyithemba lami. I am praying for this. If you want a job, Baba, I am praying for this job. Lo uNkulunkulu knows ukuthi iyiphi job ekufanele. Iyiphi I am praying for a permanent job. I am praying for this. Bazalwane kunomzalwane esikhuleke naye ngomhla ka-26 December. I will not forget. Wathi I am praying for a job. Namhlanje bazalwane, lo mzalwane loyo uselinde i-date ukuthi ayoqala. Useyenze yonke i-procedure yakhona bazalwane. Okusho ukuthi this God is able. This God is able bazalwane. And she's going to come before aqale or maseseqala uzofika azotestifya ukuthi sakhuleka ngosuku olukuthi sakhuleka saphinde wabuyela eceleni wacela inamba yami WhatsApp sakhuleka naye. Sathi uNkulunkulu ngeke. uNkulunkulu ngeke. Wena uyi-landlord yala mabhilidi abelungu laba mabhilidi amakhulu abelungu. Wena i-landlord yawo because umhlaba nokugcwala kwawo kungowakho. He is the landlord. Siyamkhumbuza phela uNkulunkulu ukuthi who he is. Sithi uNkulunkulu, you are the CEO, you are the landlord of this world. Even uNkulunkulu engcwele amabhosi a-owner lawo mabhilidi azofa ahambe emhlabeni kodwa wena you are an eternal God. uNkulunkulu engasoze wafa. uNkulunkulu ongasoze waphela amandla. Simkhumbuza uNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu wena unamandla. Sithi uNkulunkulu you are able. Sithi ngisho boss, you are superior to the owner of the building. You are superior uNkulunkulu to ama-CEO, ama-boss, the owner, the founders of the companies. uNkulunkulu, you are superior to them. uNkulunkulu, we remind him ukuthi uNkulunkulu ubani uNkulunkulu wethu.
simtshele sithi uNkulunkulu thina sikuthemba ngoba siyakwazi ukuthi lo mhlaba wakho. Yabo nje ibhilidi la ka-Absa, ibhilidi la ka-FNB, ibhilidi la amabhilidi amakhulu, ibhilidi la ikuphi lapho kwenziwa khona imali, lapho libekwe emhlabeni kabani? Kababwethu uNkulunkulu, kababwethu. La kuhamba khona iy'moto bazalwane emgaqweni zihambaphi? Kwiland kabani? Kababwethu. Ubabwethu is a landlord of lapho khona itiyela lapho ekuhamba khona the tar road. Ubekwe emhlabeni kababwethu, emhlabeni kababwethu. Lo owabeka lela nto yahlapha ngasekho semhlabeni, but uNkulunkulu wethu usakhona namhlanje. Siyamtshela ukuthi uNkulunkulu siyakuthemba ngoba siyazi ukuthi you are the owner of this world. Lisho nje lithi you are the creator of the universe, Almighty God. Lithi mangabe nina ababi nikwazi kwenzela abantwana benu okuhle kangakanani uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu, ha baba, thina siyakuthemba, siyazi thina ukuthi you are able to do izinto ezinhle for abantwana bakho. Lithi izwi lakho, for I know the plans that I have for you. uNkulunkulu engcwele, ama-plans akho baba abonakala. Show off your power ngey'mpilo bazalwane siyamtshela uNkulunkulu ukuthi ngeke thina sibe ama-audience abantu basezweni. Mina-ke nje ngamtshela uNkulunkulu ngathi baba, angeke ngize ngibe i-audience yomuntu wasezweni mina. I will not be an audience. I refuse to be an audience. I did not come to this world to be an audience. And right now, bazalwane, I am happy, I am satisfied. I'm looking now, I am satisfied with my house. I am satisfied with my car. I am satisfied with my husband. I am satisfied with my family. Konke nje uNkulunkulu angibusise ngakho ngikwi-place la satisfied khona. I am satisfied. That is why ngivuka ngoba ngimbonile uNkulunkulu engenzela umusa. So I am praying ukuthi each and every person ongenile kulo life ukuthi uNkulunkulu enze njalo nasempilweni yakhe. Abe satisfied, abe happy. Ekuthenini ngisho ecabanga ukuthi ish naye le moto lena entsha efikile, but abe satisfied ngale moto ehamba ngayo. Athi kodwa yindle nale yami nje. Yabo. Ube satisfied. Mina bazalwane, even umsebenzi engiwusebenzayo, I was a baby, I was a child. Ngithandaza, I would pray every day and pray and pray and pray and pray. And uNkulunkulu wangibusisa through prayer bazalwane, through prayer. And I am happy. Sengihlalile for 18 years ngiyasebenza, 18 years. I was a child, I was a baby. uNkulunkulu wangi through prayer bazalwane, through prayer. Ukusho ukuthi umkhuleko unamandla. Umkhuleko can open doors. Umkhuleko can change your story. Umthandazo can change your story bazalwane. It can change your story. That is why kade ngo-12 ngoba ngisho ukuthi ngo-12 I was praying. Bengila emotweni ngo-12 ngiphathe ublanket. I was praying nabazalwane ade bekhona. Namanje ngilana emotweni ngiphathe ublanket. Kuyabanda-ke manje. I am praying bazalwane nabazalwane. Because why? I am working for my Father. Ngisebenzela i-kingdom kaNkulunkulu. Ngifuna abantu abaku-TikTok abazongena bazotestify. Ngifuna abantu bebengena ku-TikTok ethi ngimbonile uNkulunkulu. Igama likaNkulunkulu liphakame. Lokho liphakamile igama likaNkulunkulu. Lokho liphakamile igama likaNkulunkulu. I want ngifuna iglory kaNkulunkulu ibonakale, kubonakale. Uthi umuntu enza ividiyo, uthi uvula ividiyo, uze kuthi ngimbonile uNkulunkulu. Uthi umuntu uvula ividiyo ethi ngimbonile uNkulunkulu. Kunobhuti nje izolo kade engi-WhatsApp ethi ngisendele iWhatsApp uthi sisi wami ngiyambonga uNkulunkulu. Angibonga ethi ngicela ngiphi igama lakho ngifuna ukubonga. Ngithi mina hayi khohlwa igama lami, wena bonga uNkulunkulu. Bonga uJehova mina ngoba mina ngisebenzela ubaba. Anginendaba ukuthi igama lami ngubakhohlwa ileyo nto. Wena bonga uNkulunkulu ngoba uyabona ukuthi uNkulunkulu wenzile umsebenzi empilweni yakho, kube khona ushintsho empilweni yakho ngokuhlangana nami. Mbonga uNkulunkulu, bonga uNkulunkulu. The glory is not mine. I cannot take the glory. Angifuni futhi ukuthatha iglory bazalwane. Ngiyacela nje angifuni ukuthatha iglory nangosuku olulodwa. Mangokuthi khona umuntu ofuna ukubonga something what please, the glory belongs to my Father. The glory belongs to God. Ngoba sihlangene la ngoNkulunkulu bazalwane, sihlangene nje ngoNkulunkulu. So yeah. And ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga kuzoba khona umuntu okulo life ozovula ulife naye enza umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokuthi ubonile amandla kaNkulunkulu empilweni yakhe. So yeah bazalwane, ngicela sibe nosuku oluhle. Sibe nosuku oluhle sami siyowasha ama-washing abahambayo bemshadweni. Bazalwane ngicela ukuthi nikhulekele imishado. Nikhulekele imishado ngonisimeme.
Cela nisimeme emshadweni yenu mase nishada bazalwane ngeke. Yabo nje ngiyacela bazalwane ukuthi ongasebenzi cela ungaqala ukhulekela umshado ungakatholi umsebenzi qala ngokuthola umsebenzi bandla. Cela ukuthi ukhulekele umsebenzi kuqala uthole umsebenzi omuhle oright and have your car and have your own car nezinto zakho ebese uthandazela umshado umshado awuze second aqala umsebenzi ube independent qala mawukuthi uyasebenza uhappy ngomsebenzi wakho yasungakhuleka ukuthi baba labantu laba esikhuleka nabo ekuseni ngicela ukuthi ngimameme baba ama-guest emshadweni wami because uNkulunkulu uyathanda sishade uNkulunkulu uyathanda nje sishade bese siba ney'ngane sibe ney'ngane ezinhle bazalwane sengikhulume kakhulu sengikhohliwe nokuthi khona umfundisi lana mfundisi i-network isi-right sibuyile yebo hayi network right bazalwane. Okay. Do you have anything to say before ngivale mfundisi? No, hayi. Anginakho susho konke Nkosi, susho konke nje. Siyabonga ngokuthi usihlanganyele nathi. What an honor. Siyabonga kakhulu mfundisi ukuthi uvuke ekuseni kubanda kanje. Yonke abantu abazalwane ekuseni. Siyabonga. Siyabonga kubona bonke abazalwane abalayikhayo, abagiftayo, your presence means a lot and we are praying ukuthi uNkulunkulu enze umsebenzi empilweni of each and every person okhona kulo life. We trust in God on your behalf. Ifaith yami, ifaith yakho, ifaith yalo ayana kuzokhipheka nje impendulo yomkhuleko. Lemkhuleko yethu nje izophenduleka. Ngiyabonga bazalwane nibe nosuku oluhle. Hallelujah. Open your mouth and pray in the Holy Ghost. We are spirit beings. Radishutaya Vikataya. Eshu Parisate. Eshu Parisate. Rabayesata. Rabayesata. Ikarushatea. Ranishutae. Ropakaya. Labadabaries. Labadabaries. Labadesata. Edekeye legedemosa. Reshutuya. Ijabane. Shutaya ligadosa. Rabadakaya limanos. Rabadasiete. Rondo kusoto. Rande sutaya. Lende kusoto yolodamos. Rabayana dies. Rabayesutane. Rakisutaya. Lebayesutane. Rados. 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 Izababayanakaya. Izandikusutaye. Radesutaya libadane. Rakabaya rabadaniesa. Rendikusutuyo lalabosa. Rabaya kasye. Rabaya kasye. Iradabababasiete. Rubasutaya.
Oh, Jarisha, Varesha, Rano, Satyesh. Ay, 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 eh. Ooh, sha-da-da-da-da, eh. Yeah, sha-da-da-ba-ya-no. The Bible says the effective, fervent prayer of a righteous man avails much. I say to you, if you have nobody to give you money, if you have nobody to give you a house, but if you have somebody to pray for you, if you have someone who will lift you up in prayer, if you have a righteous man or a righteous woman who will lift you up in prayer, trust me, it will avail concerning you. Radabako shedie shutaye. Rando siedi kapayenano shada. Zero kusata. We are people of prayer. We live and breathe prayer. And prayer is not just in tongues, it's not just in words, can be in song, can be in dance. You can pray, you can war in the spirit with songs, you can war in the spirit with dance, you can war in the spirit with shout, you can war in the spirit with noise, you can war in the spirit. Your weapons are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of